Uphepha, ukufakwa komquba kwimvunde. Uphepha ukhiqiza izithelo ezakheke ngezindlela ezinhlobonhlobo nemibala engafani. Kukhona oluhlaza, ophuzi, osawolintshi nobovu. Kanti futhi unovitamin C omningi nama-antioxidant. Kulula ukutshala uphepha, kodwa usengcupheni yokuhlaselwa izinambuzane nezifo eziningi. Futhi udinga ukutshalwa emhlabathini oshonayo, ononile, nongenawo amanzi amaningi. Ophepha bavame ukuhluma kahle kakhulu uma betshalwe entwasahlobo nasehlobo, lapho amazinga okushisa ephakathi kwamadigri angama-20 kanye nama-27. Ophepha batshalwa babe amaqembu amaningi kunobrinjolo. Tshala uphepha ube amasentimitha angama-45 phakathi kwezimbewu namasentimitha angama-75 phakathi kolayini, njengamaklabishi. Izitshalo zikaphepha zijwayele ukutsheka uma sezizothela. Ngakho-ke, kungakuhle ukuthi zakhelwe izinti ezizoseka ukuze zingatsheki noma zigobe. Beka izintambo ezingamasentimitha angama-45. Beka intambo yokukala ngaphezulu komhlabathi, uyilule ibe amasentimitha angama-75 esikhonkwaneni. Uyichume nesinye isikhonkwane kwenye indawo. Yiba nesiqiniseko sokuthi zombili izintambo zishaywe ifindo futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise bese uyazibuyisela phansi. Qinisekisa ukuthi ususa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-30 kuze kuvele umhlabathi. Nikeza uphepha wakho ithuba lokuthi umile kahle ngokugaba amasentimitha angama-75 olayini, ushone phansi ngamasentimitha angama-30. Izitshalo ezitshalwe ngokuhlukana zimila kahle kakhulu kunezitshalwe ngaphezulu la ngemvunde khona. Imba iziteshi zibe amasentimitha ayi-15 ukushona phansi, zihlukane ngamasentimitha angama-45. Ususe umhlabathi lapho kunentambo khona bese unakekela indunduma ngoba izobuye isebenze. Iziteshi zokutshala kumele zibe amasentimitha ayi-12 ububanzi, amasentimitha ayi-15 ubude, namasentimitha ayi-15 ukushona phansi. Phinda lokhu amasentimitha kolayini abangamasentimitha angayi-75. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime eziteshini zokutshala. Faka amamililitha angama-500 emvunde eziteshini zokutshala. Uma ungenayo imvunde ungakwazi ukusebenzisa umquba omdala ngoba ulekelela ekumileni kwamahlamvu. Gqiba yonke imigodi embiwe ukuze ibe yi-level. Faka amasentimitha 2 nesigamu engubo yomdali ngaphezulu kweziteshi zokutshala. Phendula i-double stick ingene engubeni yomdali bese uyayicindezela ibe maphakathi nomgodi oyifunayo. Bamba izithombo zikaphepha bese uzicindezela nge-double stick noma usebenzise umunwe sakutshekisa ucindezele umhlabathi ngesineke ngasezimpandeni. Lokhu kwenza izimpande zingagobi bese futhi nomoya ungabi nethuba lokungena ezimpandeni. Okusemqoka kakhulu ukuthi wenze ngakho konke okusemandleni akho ukuthi izitshalo azinazo izinambuzane nezifo ngokuthi ube nomhlabathi onempilo, imfucuza kanye neminye imisoco eyidingayo. Zonke izindlela zokugwema izinambuzane zilele ekutheni zivinjwe kunokuthi zelashwe. Bheka isahluko sesi-5. Yonke imifino engama-solanaceous plant njengobrinjolo, utamatisi, uphepha namazambane isengcupheni yezinambuzane nezifo. Ngakho-ke kubalulekile ukunika le mifino ikhefu leminyaka 2. Bheka izitshalo zakho njalo
ukuthi azinazo yini izifo ukuze usheshe uzisiphule bese uzilahlela kude nengadi yakho. Asibuke isamari. Gaba kolayini abangama-75 uhlukanise ngamasentimitha ayi-10 njalo ngolayini. Imba umgodi ushone ngamasentimitha ayi-15 ihlukane ngamasentimitha angama-45 njalo kolayini abangama-75. Faka isipuni somlotha wezinkuni kanye nebone meal noma ulime. Faka imvunde kube ngangamamilimitha angama-500. Vala kube i-level. Buyisela ingubo yomdali. Tshala izithombo emgodini zihlukane ngamasentimitha angama-45 kolayini bakho abangama-75 amasentimitha. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.